phezulu. uNkulunkulu usithanda sonke, akazange athande abangcono, akazange athande abangcwele, abangenaso isono, kodwa eyona njongo yayikukuthanda bone ukuze baguqukele kuye. Haleluya. Injongo yakhe yayikukuphendula umuntu ambuyisele kuNkulunkulu. Uke wathi uTata ethetha wathi phakathi kwaNkulunkulu nomuntu, haleluya, kwakunempi, kodwa ukuxabana kwabo uNkulunkulu kwakhetheka ukuthi anikele ngoJesu. Haleluya. Ukuze abuyele kuye, sibuyele kuThixo ngenkosi Yesu, sibuyele ngoJesu Kristu. Haleluya. uNkulunkulu uyasithanda. Thank you, Jesus. Haleluya. Bafowethu, sisazoya nje ezweni, sisazoya ezweni likaNkulunkulu. Ndiyacela ngisondele nonke, ndiyacela nje sisondeleni sonke, kungabikho umuntu ohleli yedwa phaa ngasemva. Ngicela sithandaneni. Haleluya. Ndicela nje sivele sithandane egameni likaJesu.